In the bank you lose. Konzo yesabatha laseMiso iphathelwa umvangeli uShangase wasesibukweni inkosi Msisi. Ngizocela ukubeka lokhu ncane. Sibashela ubayede namhlanje lenkonzo namhlanje. Kepha uyaphuthuma. Ngizocela ke emva kombhedesho bese simnika bingelele bese ivalelisa ngoba uyaphuthuma khona abamlindile ekhaya inkosi imbusisa. Ngizela ubayede abingelele ngoba uthe uyaphuthuma inkosi imbusisa. Amen. Wena wenzo bayede lo phathe ekhanda kamenzi ndaba kawulalele lo muntu omemezayo umemeze ngathi uyakhala uyalila uthi igula likajama lichithwe ingqolo endala ngakithi kwamalandela ube sibundi kuthelezi okhuthazela umuntu akandaba beko bemthuka bemqokophula bethi uzwela ithini kakwebusa bethi kakubankosi kanti bamgcoba ngamafutha empepho yakithi kwamalandela umsodi dase inkonyane encane kandaba eseyididima ibala umphikelela wensizwa obephikelele amadoda akithi kaZulu hlanga lwamakhosi. Wena wendlo bayede ngiyathokoza baba Nkosi yamaNazaretha umnyazi wezulu ngithokozele ithuba uNkulunkulu athe wabuye waliveza ukuba uthi uqala unyaka sibuye sihlangane futhi uNkulunkulu emuhle. Ngiyathokoza amaNazaretha inkosi enibusisa. Ngithokoza kakhulu lo Mdolomba ukungiphelezela futhi sikhonza kanye nawe lapha ekhaya ungumntwana walapha ekhaya. Ngiphakamise okukhulu ukubonga kubatwana abangiphelezele abahamba kanye nami indlunkulu yonke. Ngiphakamise okukhulu ukubonga emakhosini asedlunkulu akhonza lapha ekhaya. Anjalo izinduna nazo zonke iziphathimandla esikanye nazo ekubuseni nokuphatheni izwe likaZulu. Ngithokoza kakhulu. Uyusiko nina besilo nami engilaziyo engilufice lukhona amaNazaretha ngisahamba khona la kwakuhamba khona uMdlovumbane. uMdlovumbane indlovukazi engizalayo babebambisane kakhulu noNyazi. Okuyinto kimina ewumkhuleko futhi isibusiso ukuthi ngalesi sikhathi
noma uNkulunkulu asabathatha bobabili. Ngiyazi ukuthi unyazi nalo akaluzizwa luyintandane ngoba ingoyama amaZulu isasekhona eduze kwalo unyazi. Mina besilo kuyisiqinisekiso lokhu ukuba ngivele ngiyazi ukuthi ngenxa yokuthi bengenza umkhosi wokushwama owandulelwa unyazi mhla lufike esigodlweni saseMashobeni ukuzobusisa nokuvula futhi isigodlo saseMashobeni. Kwaphela amaviki amabili kwamele ukuthi ngingene emgonqweni. Kwacaca ukuthi angisewuphumelela ukuthi ngiye entabeni ngaphambi kokuba ngishise uthi lwesizwe. Kodwa amaNazaretha ngiyazi ukuthi mawukuthi iyaqondana lemisebenzi ngoba kumele sikhumbuzane ukuthi wona umkhosi wokushwama wabusiswa yilo unyazi namaNazaretha. Ngicela ukuzwakalisa ukuthokoza okukhulu kunyazi lwezulu nakunina amaNazaretha nakubo bonke oshembe asebedlula nabaseza bakusasa ukuthi ngase ngifungelwe mina kwathiwa kangizukuphuma lapha nangiphila emkhosini wokushwama. Kodwa unyazi ngokamoya lwasuka esigodlweni longithembisile lathi uyawenza umkhosi uqede futhi uphuma uphila. Nakho ngiyaphila Zulu mnyama. Ukube amaNazaretha lobu bukhosi babungasibona obami isihlalo sikaZulu la engabusiswa khona ushembe ngisewumntwana. Wathi uma ngibona nje siqala ukudibana nonyazi lwasho lwathi lubona isihlalo kanye nomqhele wenkazimulo phezu kwami. Kodwa sakugcina kuba imfihlo lokho ngoba futhi uNkulunkulu wayesekhanyisela imfihlo yesizwe nami engingayazi. Kodwa namhlanje ngiyabona ubufakazi balokho ngalokho amaNazaretha ngithokozela imikhuleko yenu. Kuningi siyakunqoba ngemikhuleko yenu ngoba ngiyazi nonyazi ngoba nami ngilikhulekela ibandla ngikhulekela isizwe ngoba ngeke sibalekele bakwethu ukuthi ibandla nesizwe nosiko impilo lukaZulu luyahlaselwa. Khona bafisa sengathi kungaphela konke lokhu esihlangene ngakho. Kodwa siyanithembisa sinobaba ukuthi siyobambana kuze kube sekugcineni, ngeke beze besikhona. amaNazaretha okwami nje ukuthi namhlanje unyazi lwezulu ukuzovela ubaba nasebandleni ukusho ukuthi cha ngikhona ngisabambisene nani futhi sisazobambisana. Usemushake lo nyaka kuningi okuhle esikufisayo ukuba
uvele kulo nyaka. Kodwa asiqine emkhulekweni, sondele kakhulu ezinyanyeni zethu uNkulunkulu wethu. Niyobona zulu omnyama ukuthi uNkulunkulu uyosibusisa. Ngalamazwi ngiyanithembisa Nazaretha ukuthi maduze nje ngizophinda ngivele kubaba. Noma ngabe ukuyiphi indawo ngiyovela kubaba ngoba sibambene. Akusho ukuthi sibambene lapha ebuhleni kuphela, sibambene ngokamoya izwe lonke, umhlabathi wonke, iAfrika yonke. Ngalamazwi nyazi lezulu Nkosi yamaNazaretha, ngithokoza kakhulu ithuba lokuba ngikhulume nebandla, ngikhulume nesizwe sikababa, ubaba ayengishiye naso ukuba ngisihole. MaNazaretha, ngiyawudinga umkhuleko wenu, kanjalo neNdlunkulu iyawudinga umkhuleko wenu, kanjalo nomndeni walapha ekhaya, ikakhulukazi ubaba uNyazi uyanidinga ukuba naye nimphakamise njalo emkhulekweni, ngoba la uNkulunkulu asibeke khona ngaseyibekanga thina, sabekwa nguye ngokuthanda kwakhe. Wasazi uNkulunkulu sinonyazi singakazalwa ngishuzana ukuthi ngelinye ilanga siyawuhlala kulezi izihlalo esihlezi kuzona. Ngalamazwi sikhulekela imikhulekelo yenu maNazaretha, ngithokoza kakhulu. Nilikhulekele nebandla, nemimoya efuna ukuhlasela ibandla nesizwe kanjalo siyiphebeze. Ngalamazwi ngithokoza kakhulu Nkosi yamaNazaretha. Amen. Inkosi nibusise. Wena wendlovu, wena wendlovu, bayede indlula mithi kaNdaba ecacaza inkakhayi zamadoda evusela abantu ekubuhlanye emakhanda. Umkhono unodaka nabakwabo akukho oyedwa obengawuthintayo, yisho kwabadala yisho kwabancane, unolokothwayo olokotheza indlovu phezu kwenkunzana yebo kwemfanela isigwembe sikaNdaba esigwembiza indlela ngezetheku. Unozila abafazi ngenduku yethusi avuka adla uMangcobo. uMangcobo yahlupheka ngonyama akanasicathulo, ulitape ngocetshwayo. Namhla siyakuhlonipha inkosi uShaka lapha esikhumulweni zendiza. Khathaza Ndaba sowubehlule, khathaza Ndaba sibona amavaka okade kwasesagcina kwabona kwelani kwaZulu. AbaseNazaretha ngibabuke ngabathanda, bathatha uNazaretha bawunina inkosi ophahle wamhlo kaNdaba, obhukuda phansi kwenkunzane avuka adla inhlanzo kaNdaba. Zibusisiwe indlebe ezonyazi iMageba ngokulalela izindaba ezindala ezalotshwa ngencwadi yeTestamenteni. Zathi ungayilahli inzalo kasenza ngakhona kithi kaZulu. Kuvuma ubhombela isitimela samaMpondo, kwavuma unyanga yezulu, kwavuma uthingo lwenkosazane. Bathi zonke izizwe, zonke izizwe. Wena wendlovu, wena wendlovu, bayede sangala amakhulu. Kosinika indlebe zethu
Oh, lubani tema, abalupetelo, lupetelo, sibambe, Baba, Nyazizulu, silo samabandla, ikibayede, amakhosi akhona, abafundisi, abakhokheli, abavangeli, abashumeli, ibandla lonke loNyazizulu eliphakathi komuzi kaThixo. Ngiyabingelela. Bantwana abahle basezweni, sengizoba mfishane kakhulu. Nale ndawo engikuyona indawo eshisayo. Akusiyona indawo elula. Ongaguqa mina ngumntwana omncane kangaka. uNkulunkulu namhla kuyethiwa khona masisalo sesikole sisalo siyinkomo. Mawahlala ekhaya wangaye enkomeni. Bengilo nhlobo ke mina okubalekelana nokusondela nje kakhulu kuNkulunkulu. Bengile nhlobo bayibiza abafundi bethu umnqolo kumbe nje. Bengilo ngomoto uNkulunkulu ungivendulile la engivundule khona. Ngagcina sengivele obala. Nkosi yomsa, ngiyacela obaba mkhulu nobaba bami kulomzuzu ongiphona ngiguqe phambi kwakho ukuba basondele emaceleni kodwa kubuwe ozokhuluma Nkosi uthi mangithini kupho ungithume khona lokho wena othanda ukuthi ngikusho kubantwana bakho. Ngiyacela abakashangasi, cela amakhosi oyikhulu nomacebo nobaba ozizala ubaba uSimangenduku basondele baba seduzane kwami. Laba kwamalume bangasali babe khona kulomzuzu Nkosi ongiphona. Ngiyacela Nkosi shembe ukuba bangasuki ukusukuma phakama kwami kungabe isinengiso Nkosi ukuba bayaphuma ezulwini ngenxa yami. Kodwa Nkosi ngifisa ukuthi Nkosi kuba khona wami phambi kwakho akube kona Nkosi okubangenisa ezulwini nabangakaze bangene namhlanje Nkosi bangene. Ngelinye ilanga ithena ngizoba mfishane Nkosi ngiyesaba. Ngelinye ilanga uthi ubaba sixoxa naye ekhaya uthi ke mntanami niyoze ningayiyeki le nkolo ngoba le nkolo mntanami iphelele. Amen. Uthi ubaba meqhubeka nendaba yakho uthi ngathathwa ngabafowethu bathi abangivakashise entabeni zaseGoli. Uthi ngaya eGoli ngafika eGoli uthi sasidla ukudla kwakudliwa eGoli. Ngase ngiphuma ngivese nawukholo ukudla ngikudla lapha ekhaya. Uthi banginika ukudla sasikudla ngingakamboni uNkulunkulu. Uthi baba basebengifakela ukufa ongokuba lokufa kwakungijuqa khona eGoli ukuthi ngiphelele khona. Uthi ngalashwa ke mntanami
izangoma zakhona nezinyanga zakhona uthi ukusinda kodwa akazi kube khona. Uthi ngabuye ekhaya sengibuyiswa sengithwelwe. Njengomuntu osefika lapha ekhaya ungasahamba noma ayobeka endli ekabheka bezayo. Uthi kwase kuba khona abaphuthumayo. Baphuthuma nezinyanga ezazikhona endaweni yasekhaya. Uthi kwakhona walethiwe kwakuyinyanga ezaziwayo endaweni yakithi. Uthi kukhona nogwabhaza. Uthi bafika bonke beze nezikhwama zabo. Uthi bayithethe imithi lapha egcekeni. Uthi ngawodla nomuthi uthi kodwa akaze ngisizakale. Uthi ke ubaba kwaqhamuka indoda. Yakhona enye emndenini yathi inkosi. Inkosi njengoba igula kangaka. Idunguzela kangaka. Sihlulekile kuba bahlulekile abasemhlabeni. Bahluleka omkhulu ugwabhaza. Bahluleka nolethiwe. Inkosi abeyihambe iyelapha nako kushembe. Kunoshembe emzini wasekuphakameni. Uthi kuba bangabe sengitshena indlu ngathi la ekhaya bangiqoqele induna ukuba zifike la ngizozazisa. Uthi baba ngabe sesifike induna base ngethe induneni izinduna sengiyahamba sengiyakashembe emzini wasekuphakameni. Ngoba umuthi awusebenzi. Uthi baba nangampela zathi induna Nkosi njengoba ihamba inkosi njena isiya lapha ekuphakameni. Ushembe usebenzisa amanzi namafutha. Sesiyavayele senkosini ngoba ngephinde siyibone sokudlula kwakhe emhlabeni. Uthi baba ngase ngiyafosa. Ngase ngiyahamba ngaye emzini wasekuphakameni. Unana ngifike emzini wasekuphakameni. Baba bafethu sebengibeke eqhamu. Babe sengihlala eqhamu. Base beyahamba baya kuThixo ilanga namalanga. Uthi bathi bebefika kuNkulunkulu. Uthi bafike babike uthi baba sesifike nenkosi yakwaShangase lapha yana. Yathi inkosi senibekile eqhamu. Bathi baba sesifike sesiseqhamu. Bathi amanitshela ukuthi ngizofika ekseni kusasa kuyona. Ekseni ngizofika ngizoyibona inkosi. Uthi baba nangampela wabanjalo yafika inkosi. Yathi mayifika inkosi yafika inkosi yabuza baba ndaba ezitha. Inkosi yaphila. Uthi baba ngiyayazi ukuthi hayi la ngaphakathi ngathi sixoxa naye lana uyaliwa ngaphakathi esiswini. Uthi impelo ayo la esiswini ngiyezi ugungungu kuba uyaxoxa njena uxoxa ngesizwe ukuthi isizwe sona sikuphethe kahle wena usiphethe kahle uthi ngiphendule lokho ngikuphendulayo. Uthi kodwa ngiyezwe esiswini ukuthi hayi kunempi elwayo. Uthi uba kufikela nenkosazana. Uthi emefike befike inkosazana iguqile inkosazana la phambi kwakhe. Uthi wasethe inkosazaneni awuhambe ekhishini. Yokwenza inkomishi yetiye. Buya nalo nkomishi yetiye usenayo lana ngifuna ukuphuzisa inkosi. Yami inkosazana yokwenza itiye ekhishini. Yabuya netiye. Asithi kuthathe litiye inkosi. Uthi baba ngabe ngilithatha inkosazana lelitiye wasethi baba liphuze. Uzoliphuza ke inkosi lelitiye siyavayelisa inkosi asiyahamba. Uthi baba wathi inkosi yosithela njena. Uthi lasho lelitiye ngaphakathi esweni. Udaguquka uthi kwakuyitiye. Udaguquka uthi wayazi ukuthi ayikhona. Uthi kanti inkosi imshiye nomyalezo uthi bantwana benkosi thathani indishi nibeke eduze kwenkosi. Uthi baba ngakhipha into elazala mntanami. Eleshilo baba bathi mntanami nibambelele la ningayiyeke lenkonzo. Noma kunjani nibambelele kuyo. Ngoba inokuphila phakathi. Uthi baba ngabe sengikhipha isigaqa senyama zaze zabantathu. Uthi kwathi kubhulukuqu inyama uthi yaphina khiphe esinye isigaqa sibhu. Kone behamba botatulula abafowabo bafika lapha yana lesigaqa senyama umzimba umsila ikhanda. Mabe hamba baye enkosini baba inkosi ikhiphe isigaqa uthi inkosi ukuba inkosi ikhiphe yanyoka yayikhipha engakazi inqanyulwe kanjeni bizodlula emhlabeni. Wanazaretha sendabeni enkulu.
ngithena ngizabumfishane kakhulu kodwa yithi ngelinye ilanga kwasha uNdlunkulu wakithi lapha yana ekhosini bakwaShangase. uNdlunkulu kwakhiwa inkantolo kunabantu abalala ekhaya. Labantu babelala ekhaya. Uthi uma wami ngiphuma emsebenzini, mntanami awuhamba uye lapha emzini kaMfweni ngasenhla. Lapho kunabantu abadlulile la angibathembi. Mangifika lapha ngafika insizwa ezimbili. Zafika ngabuza nabakwabani insizwa ngoba mina la ngezanikhipha. Nihambe nokonduna ngoba nginazi nibuye nizokhonzela ngokusemthethweni. Angingena kanje emzini wenkosi. Zithi izinsizwa hayi singeniswe uma uNdlunkulu lapha eKhanabaphi bathi abakanyathi. Hawu nabakanyathi he. Ndlunkulu lezi insizwa zizohamba ziye enduneni kwakuthiwa uMakhanya esehamba emhlabeni. Zizobuya ngakusasa inkosi isikhona. Nibhekeleke inxiwa. Zithi izinsizwa awu baba uNdlunkulu usethe asilale. Ndlunkulu uthi abahlale balale ngoba sebekhulume kahle. Uthi bakhulume kahle bathi thina singamaNazaretha. AmaNazaretha siwashiye amakhosikazi ethu nje siwashiye ebuhleni asebuhleni nathi ngesizosonta la esibukweni. Wathengeka uNdlunkulu wavuma. Kanti ebusuku bazobuya bezomnquma. Kwathi ebusuku sengilele kwangongoza umfana. Kwathi umfana baba ngithi mina yebo. Uthi phuthuma baba emzini la ngasenta kaMfweni sokonakele ngithi mina yini. Kwathi laba abantu asababona kade silele nabo lana sebehambile. Kodwa kunengane lapha ekhalayo ekuvrandi. Uma simazi unjani lapha. Ana ngifika lapha amaNazaretha amahle. Ngafika uNdlunkulu ngikhulume indaba ke yothiko. Sifika lapha yana igazi ulele losizeloma. Manje nginyakazisa lo muntu womseko lo muntu. Thatha imoto labafowethu simphuthuma esibhedlela eThekwini. Bese ngishayela ucingo ingane ezalwa uNdlunkulu. Enye umkhokheli emaphephetheni. Kafonele le ndala egane umfundisi uMabaso osadlule emhlabeni. Bese ngithinta umfundisi wami ubaba uGcwense. Afika uGcwense ekseni tathakusa hleze esibhedlela. Tema fika la ngathi umfundisi ahambe uyobuka lapha. Tema ethi inhla umfundisi wathi shoko konakele la. Into engiyibonile lapha ingaphezulu kokwenza ingaphezulu kodokotela. Asambe sikubaba. Kamhlaba yabingana. Siyobika. Yahamba imoto kababa umfundisi uGcwense. Yahamba imoto kamhlaba yalinga safe ngo11. Ubaba ngalokho sikhathi waseqedile umsebenzi wakhe ezulwini. Wathi uGcwense shembe. Naku sesihamba ibanga elide kangaka. Ubaba sesomthola. Sasesibona ubaba uNhlangakazi. Kanti ubaba uGcwense ngalesikhathi mina ngimfonela yena wafonela ubaba uMngomezulu umfundisi. Umfundisi wathi ebusuku waphuthuma uNkulunkulu ayobika. Masifika lana naba sebekhona. Wathi uNhlangakazi ngena la ngaphakathi, sangena ngaphakathi. Khona indaba ebona ke amaNazaretha uthi ubaba mase lapha amaNazaretha amathe kuphelele. Ayikuphelele amaNazaretha. Uma inkosi masifika ngale ngasekhishini ngiyabona nje ngalena yaphuma yavela ngakhona bela njengale yasivele eminyanga sithi mfundisi kwenze njani usuthi mfundisi kwenze njani kwathi mfundisi baba uNdlunkulu usesibhedlela lokho kokufa. Uthi mfundisi
ngaleskhathi bemshaya bebemshaya lapha ngeimbazo lezi ezincane bayilinganiswa lezi imbazo lingaka incanyana bebemshaya ngazo ngoba ikhanda lipetukile nje unibona ubuchopho ngaphakathi kwathi bebemshaya ngeimbazo sisamangele ukuthi ubaba uzothini wathi baba mfundisi uBombela kichibili uBombela kade mshaya uBombela ufika gijima uBombela wafika wabamba wathatha umphefumulo wakhe wathatha umphefumulo wakhe uthi ke malalela ke mfundisi yabona ke manje uBombela usiyawuphinisele umphefumulo wakhe emzimbeni wakhe nofika sephile esibhedlela amen siyahamba la noXhosa mfundisi uXhosa yabona uXhosa ukuthi ngikhathazekile nengane yakhala la umkhokheli nami vele ngiyilekelele ngikhala uyabona uXhosa ukuthi ngikhathazekile la bese ethi uXhosa wesho lithi baba athi shema khuluma inkohliso yabona show nhlanga ngoba ubaba ethe somfike phila lapha wesho uzobona somfike phila manazaretha sana masifike esibhedlela sasisuhamba kancane umfundisi ehamba ingane umkhokheli waya kuma wakhe lapha uthi efika waseJehova baba usondelani lo muntu esimshiya sengakhuluma baba sondelani uyabuza uthi ngilandini lesibhedlela ngikephi la mangila ushaka sofala umphefumulo eManazaretha ngithe ngiyagijima eManazaretha unyazi phezulu eManazaretha uNkulunkulu onkulunkulu impela bengase ngasho njalo ngigcina ngazange ngiphathe indaba kaNkulunkulu osesihlalweni namhlanje uThixo uNkulunkulu ithi intombazana umakoti nje ushile enyaweni la uphelile enyaweni nasebusweni nasezandleni uphelile uthi mina ngabasa nje istove igesi uthi igesi endlini uthi ngangivaliwe uyangivulile endlini uthi yaqhuma igesi wavutha umlilo wesimanga waphuthuma ngasemnyango waphuthuma indlu yonke useqhumile kuvutha umlilo la endlini uthi ngamemeza ngoba ngangasilo leNazaretha uthi ngamemeza athi weJesu Jesu uthi ngase ngiyacabanga ukuthi likhona igama engengilizwe belisho bethi Shembe uthi babesesha athi Shembe lekelela nyazi bezulu uthi ngathi nyazi bezulu uthi kwahle kwadili ukuthi lapha phezulu emtirikadini lapha nakhetheni uthi wehla khona uthi angazi umehla ngaziphe idebhezu uthi wathi qithi lapha phansi wathi thula mntana msengifikile uthi egqoka ijazi lakhe unyazi bezulu eManazaretha lufaka ijazi zayo liphephetha ngapha nangapha eliphephetha ijazi lakhe uyaqima umlilo izandla zakhe aphephetha ngapha uyaqima umlilo wathi thula mina ngizokulwa nalimpi umlilo unyazi bezulu baba unguThixo emhlabeni akekho baba ongangawe emhlabeni uThixo baba ngizokunqamula lokho ngoba siyaphuthuma baba ngijaphutha ungase kulema lesikhathi sakho sasezweni baba wenza isimanga ngelinye ilanga ngangila eNanda kunomsebenzi ongiwenzayo umsebenzi nje okudayisa baba kwehla insizwa okugcina Nkosi yezulu emhlaba kwehla insizwa yathi bethi qithi igqoke izibuko ezimnyama mfana nje semncane tema ifika la wathi mina njani baba ngathi siyaphila wathi lo mfana baba ngisacela ukukhuluma nawe wasekufika isithombe sokuthi mina wafika isithombe sokuthi lo mfana
ufuna ukukhuluma nami mhlawumbe ufuna ukunginqoma wathi umfana ngifuna ukukhuluma nawe baba ngabe sengimvumela wathi asingene endlini ngathi mina cha khuluma khona la ngoba bafika isithombe uthi uzofika ngingqomele endlini lo mfana lona ngene bese ngilandela ngemuva bahlale lapha base ngizama ukuvula umnyango wezidingane zami bakwenze kukhona into ayikhiphayo lo mbhemu ngiwele khona egcikeni zingibone bese shilo mfana baba ngifuna ungise onyazeni lwezulu uthi mina awu kwenzekeni mfana uthi cha baba ngizokuxoxela mina kunomsebenzi engiwenzayo kunomsebenzi mina engifunisayo mina njena ngithanda ukwenza izinto ezilula ezisheshayo imali ngiyithole manje wenzani baba nje umuntu ngemofuna ukuthi kususa umuntu nje kulula nje ukuthi ngimsuse hata weshe kaza ngayifaka inkinga endlini yazi lezulu uNkulunkulu kaza ngayifaka inkinga endlini ufuna kukhanyiswe mina ngithi uthi yebo ufuna kukhanyiswe wena ngisenyenze ngoba ithatha umuntu la eNanda sithunyiwe sibabili ethe lona osasinika imali yakhe asamsomsusa lo muntu obuyamphazamisa emsebenzini makasuku uthi samthatha umuntu odwa umuntu sambe naye sadlule emaphoyiseni eMjebheni osatondobala sibheka ngaseNtanda kodwa athi masifika sisibona la esomnqomola khona simfake imobeni kodwa bese kufika uthi la kwashisa into eyisimanga la ngihlezi ngoba uhlezi lapha lo muntu nami ngihlezi lapha uthi wavutha umlilo ngajuluka uthi ngithi mina ake ngibuke uthi ufike ukuthi ake ngibuke lo muntu lona engila uthi yena uyajuluka yini uthi wathi bethi inhla isilwane sesifaka isigqoko safaka umjiva wako unyazi lwezulu uthi ngase ngithi wena driver misi imoto ubuke lento engiyibukayo wathi ayibuke imoto driver wabonja nanto unyazi lwezulu bakhasha bamshiya yedwa emotini yabo awu unyazi lwezulu hayi babaleka ukuthi sabaleka sangena ngalapha bese unqumela lo muntu ngakhona amahonje ngale sangena sathula sathi du uthi waphuma late ngesakhe isikhathi uthi siyambuka ukuthi uhleze emotini yethu asaphumi kuyo usathula uthi waphuma kancane kwathi qa wazoba ngala abangakho usathi nango seyithathile imoto nango sephumile asibathi kitcheneni sothatha imoto usafe seyithatha imoto sabaletha mshiwo ayithulela nje usahamba asiyazi indlela enginqamukela ngaseveleleni kwaphoqa ukuthi asijike sidlule la kuyena usamfica nango umile oseyimisa imoto wathi uthi ngathi mina udriver baleka singamgilelisi uthi ke ngizocela lokho ke mfethu kuwe ukuthi sengifuna ukuthi manje nami ngikholwa ngiyeke yonke lento amen ngifuna ukuyeka ukuthi ngiyeke yonke lento hawu manazaretha latshela ubaba uGcwensa umfundisi bathi shoko kude umuntu online uthi lo muntu ufuna mina nawe angikhuluma into engekho ngangifuna ukuhamba naye uthi lo muntu ufuna ukuhamba nami nawe uthi umfundisi ukhala ngani ngithi baba lo muntu umuntu onje wasethi weshuku ngoba sengimtshela lokho kuthusa ukuthi usathi unako ukunqumana weshuku ngithi mfundisi
uthi lalela la ufuna ukuletha umuntu esigebengu la kumina wena ungakulingi uletha umuntu esigebengu ile ngane encane kabi mina ngoba uzoletha ingane umuntu ozokunquma wena unesibindi wonkonzo ihlala naye lo muntu wena ohamba wedwa hawu maNazaretha hawu maNazaretha silandela uNkulunkulu silandela uNkulunkulu maNazaretha usengiyanene ngoba lensizwa ikhona la siyakhetha nje inkosi yethenga okunye sengiyanene okukusho ukuthi okwethini thina usakhetha thina uNkulunkulu maNazaretha kumuntu kwambona uNkulunkulu baba Nkosi yezulu nomhlaba Nkosi yasezulwini angibonge Nkosi yomusa ngibonge Nkosi lelithuba Nkosi ongiphe lona ngibongela Nkosi amakhosi akithi bongela oyikhulu ngibongela omacebo ngibongela obaba ongizalayo simanga induku emzini wakashangazi ngibongela bona Nkosi yomusa shembe uyingcwele ngiyacela Nkosi ufaka umoya wokwakhala umuzi kubantwana bakho owathi Nkosi asowakha lapha yana Nkosi esibukweni ngicela shembe lo moya Nkosi usebenze Nkosi kubagcosha bakho lakubantu namanazatha wonke akulelazi lakithi Nkosi yomusa shembe uncengcela lo moya Nkosi yezulu nomhlaba ungikhumbule Nkosi obaba mkhulu bami nokhokho bami nobaba sebadlula emhlabeni nabafowethu nje sebadlula sebengale shembe ungikhumbule bona shembe ukugoqa kwami Nkosi kube Nkosi bakhipha Nkosi osizini abasosizini Nduwa baba siyabonga amazwi amnaleso phiwo ngifundise Nkosi zingosisi amen sizovala inkonzo yethu yamanje nesihlabelelo sekhulu wama-51 151 secela umushumayeli maphumulo wasezivela solehlelo isingosisi Sela ningiphelezele kusasa ngithi simphathe imvunulo Inkosi ngibusisa ngizodlula kamashu mhlambe u2 hours bese ngiyadlula ngetekisi Inkosi ngibusisa siyangena isikhumbuzo sikababa uThungo lamakhosazana ngolesine ngo9 ebusuku Inkosi ngibusisa In the Bankuloo.